Okay. Siyakubingelela mkhulu. Sibona abantu la befika umningi babo beze la sibona bengena la endlini. Ngabe ikuphi imfihlo? Awutshela abantu nje belalele bonke. La yikho imfihlo ethini engayichaza. Kwamabika lawa abasuke beze khona bezolanda izinto zabo ukuthi bakwazi ukuphumelela. Into enziwa kule ndlu le ukuthi kugezwe izinto nesinyama nezidalwa nazo zonke izinto osubhene nazo esuke zigcinene emzimbeni wakho. Uma usufikela ekhaya wangeniswa kule ndlu. Le ndlu le isigodlo esinamanzi phakathi. La manzi lawa awubisi. So la manzi lawa sihlambulula ngabantu kuzo zonke izinto basuke bebhene nazo. Manje ke ngaleyo ndlela wonke umuntu esisuke simlethelana nabantu abasuke bezela njalo ngonyaka ngale nyanga kusuke kuzela kuzothathwa isikhiye sempilo kuthiwa isikhiye sempilo noma isikhiye sempumelelo ngoba kusuke kuneyinkinga eziningi ekade zenzekile enyakeni odlule wangabona kahle abanye beneyinkinga zokuxakekile abanye beneyinkinga zamabhizinisi bese kuthiwa ke noma ngabe unyaka usuqala asambe ke siyakhuluma bese siyothatha isikhiye sempumelelo isona ke lesilambe namhlanje fike kungene la uhlambuluke emva lokho bese sibambe inkonzo ubusuku bonke bese kuthi ngakusasa siphinde futhi sihambe siye emanzini ngoba sebese siye emanzini ke emfuleni kusasa konke lokho usazokwazi ukubona nikoni ukuthi sikwenza kanjani leyo nto ke iyabaphumelelisa abantu abaningi sebephumelele la ekhaya ufika la ekhaya ungasebenzi ukwazi ukuthola umsebenzi ufike la uvula sikusindise ngalamanzi la. So manje uthi abantu njalo makuvula unyaka bezolanda isikhiyo sabo ukuze unyaka uthi uhamba unyaka abantu bebona impilo ihamba iqhubeke abafike bonke abantu esigodlweni la enseleni. Maqala unyaka njalo ngoMarch siba nalenkonzo yokuthi inkonzo kaFika angithi kufike kube uJanuary bese kuba uFebruary ngoMarch ke suke sekuziwela esigodlweni ke ingakho abantu bengaka bezela bezongena kule ndlu belande isikhiyo sempumelelo. Okay, ake umeme bonke abantu ababukayo nabangekho la abafisa ukuza abanenkinga zabo nabafisa ukuthi inkinga zabo zixazululeka ubameme nje umhlaba wonke. Ithi mina na kanjani ngonyaka ozayo nawe mawufisa ukuza kule sigodlo esinamanzi yenza show ukuthi uyeza la uzoyizwela uyingenele lamanzi uhlambululo usuleke konke mawungene kulamanzi uhlambuluka wena uhlambuluke nezinto zakho zonke izinto zakho zazikhamba ngonyaka ozayo nawe ngoMarch phuthuma uze la ngale sikhathi senyanga lapho sizobe kwathi silekelela khona abantu kuyo yonke into soka kunenkinga kuyona soke bese kuthi ke uhamba isikhathi bese kuba khona inkonzo kuthiwa eyasentabeni nakuyona siyavumema leyo nkonzo ukuthi wofika kuyona njengoba sidlula le sekuthi base kuyophela unyaka bese siya enkonzweni yasentabeni la siwe sesiyobonga khona sithi uNkulunkulu siyabonga usinikeze lokho sifika la sesicela ukuthi siye phambili. Lezi inkonzo zonke ziba khona kuya uNkulunkulu kuba khona inkonzo yokuqala konyaka bese kuthi ngoOctober sibe sentabeni kwaNongoma. Siyabonga kakhulu.